Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ningaxabani, maskandi news, maskandi updates. Wait guys, Gucci. Isitswebhu seGucci baphenika. Kwase kwenzakalani? Sebefika kulayini abasami kahle. Angithi yashingoma ithi ngena kulayini. Fanele bengene kanjani lana? Bengene kahle. Kwenze kanjani lokho? Qala ingoma ekuqaleni iziyophela. Uhamba ulayini ube yi-straight line uqonda. Bayabhuduzela lapha ekulayini, bayabhuduzela yafika ke ingoma ku 1 million views. Yathini? Yathi 2 days, yathi 3 days. Kodwa wanqaba unumber 1 trending. Yini? Angenwanga kahle kulayini. Angithi bafike behefuzela, behujwa iGucci. Babaleka. Bafika nje bayaphenika. Abasenzi kahle lapha kulayini. Kuyamiwa kahle kuqondwe. Uqonda yini? Qala ingoma ekuqaleni iziyophela. Thina ngapha kuthiwe asigade umzila sisiki aphula ngomesi. Awu, shayizwa kahle lento. Seza namanzi. Sewasha ama-aphula la sahlala phansi emzileni. Manje nje kupholiwe sisiki aphula ngomesi. Umzila sowugadini. Abelungu balokhu bethi fuwe guys seku over 600,000 views. Ku number 1 asakasuki. Day 6 namhlanje. Ngale bangena kulayini bebhuduzela. Basuka ingoma iyinde bayibuka 1 minute bayibuka 2 minutes. Kodwa ngoba isystem iyaveza ukuthi usuyiklikhile lengoma ayabalwa ke lama views. Yes, niphezulu ngama views kodwa kulayini animanga kahle. Niyalizwa ke iqiniso? Asixabene ke ingane zakwethu, asixabene siyihlobo thina singane zandawonye. Nina iGucci ngazile ukuthi ngizoyifuna lento ngiyithole. iGucci ibingijimisa kakhulu. Fika ngale kulayini yahefuzela. Yamiwa la kufika kuthiwa kumiwe ekuqonda. Niqonda kanjani lo layini eseningene ku? Qala phela ingoma ekuqaleni iqede. Ngoba lento yabelungu iya-record ukuthi nibuke le ngoma nagcinaphi. Uyibuke ekuqaleni noma uyibuke phasi indawo noma uyibambe ngasekugcineni. Thina ke hayi wathiwa phela sigade umzila. Lana ke sigade khona umzila safika namanzi abandayo, sawasha ama-aphula ethu, sasika ngomese, sayihlalela phansi, saphola. Sizihleli nje naba belungu emva kwase ngathi mina babizwe obala abelungu. Cha, abelungu babizwe yiqiniso. Lele silenzile. Sebethini kabelungu bathi nawo number 1 win. Hayibo guys. Le ngoma lena ithole number 1 iku 400,000 views. Yafika ku 500,000 views ayehli number 1. Namhlanje iku 600,000 views ayakehli. Angithi niyabona thina silobu sihleli phela emzileni. Njengoba sihleli abelungu bayasibona ukuthi sigadile ngempela. Nina benizama ukurobha abelungu banibamba. Phela abelungu aniba understand. Umlungu ngeke akunika u5,000 ungawudeserve ngeke. Umlungu akunika u5,000 no 20,000 wokuvota ungawudeserve ngeke. Sina sesihleli nje lapha yibo labelungu bayasigqugquzela. Balokhu besho njalo ukuthi nisebenzile. Sithina yibo labelungu laba kade umthandeni utheni kulabelungu bayasho. 6 days ago mawuyibheka la kule platform i-uploadiwe ihleli ku number 1 ngo 600,000 views. Ithini lento? Lo 600,000 views usolid. Awu ezweni saze sayinto engaqondakali. Yabo mase sijabule kanje khona ku wrong. Mina ngibona ukuthi sizoshawa manje kwanami ngiyasaba. Sebeqala ukungikhulumela into engasazizwe. We guys mina lama artists awu2 ngisho ngenhliziyo yami ngeqiniso ngiyabasupport. Ukuthi lo nomunye ngisuke ngamthanda kakhulu. Lokho akusiyo futhi into engakulimaza. Futhi nama views engiwabekayo angwabeki ukuthi kube yinto embi. Nento futhi engiyisolayo ngisuke ngibuka ukuthi hayibo engathi uyarobheka kodwa angazi uyabo.
kodwa angiqonde kulimaza umuntu ngikhulumayo njengoba ningizwa nje ngibhiyoza ukuthi-ke angikwazi ukuthi ngithi ngiyabhiyoza mase ngizwakala ngikhulumela phansi nje ngoba ngibanjwe yi-flu. Ngaphandle kwalokho nje ngila location uMzila sigadile nabelungu bathina njalo njengoba abelungu sebebaningi la emva kwami begcwala ake ngiphuthume ngize kini ngimtshele ukuthi nayo indaba enye ebalulekile lo Mzila lo ongali laphaya endlini zokusakaza yenzani njalo ke bafethu ngicela ngalenza iphutha ingoma C235615 ingoma C lo yaMzila ngoba yazi ukuthi yini lo yaMzila lo yawo Ukhozi FM angithi i-location number 2 njengoba sikumzila lo sugcwele abelungu ke bathi hayi niyalenza iqiniso bayaconfirma ngempela nawo number 1 wa 600,000 views ngale kuKhozi FM sinomzila wokuthini asihlukanisa unyaka ukuze le song of the year iphinde yoba i-record of the year kuma-summer 31. Umzila into esihamba kuyo manje sifanele sikhombisane ama-directions. Ngilapha-ke mina nabelungu ngiyabona ukuthi hayibo yazi abelungu laba bayabizana sengiyabuza ukuthi kanti kwenzakalani bathi cha iqiniso lenu ngoba sengisondelile eduze kwabo ngabuza bathi iqiniso lenu ngithi mina-ke ngiyabuya-ke ngicela ningasuki bathi hayi asisuki vele la kuneqiniso khona kusho abelungu guys akusho mina kusho abelungu ngoba phela ngibuka ukuthi mina 400,000 views bawunika unumber 1 why kweza futhi uday 5 basathi number 1 uday 6 basathi number 1 kanti labelungu banjani sengisondelile eduze kwabo sengiyababuza ngesikanti ngale kubhudu kwenzakaleni bathi abelungu ulayini awuqondanga bafike babhuduzela kulayini baphuma hawu iguchi babephenika basebenza wrong labo futhi guys ngiyenzeka ukuthi abenzanga wrong abanye ngempela ingoba bengazi ukuthi ingoma fanele uyibuke uziqede yazi kusiza lapho ukuthi ingoma uyibuke iqede ingoba kunalama ads adlala phakathi lama ads ke lawo indlela yokuthi uYouTube adayise njengoba kuba nama ads avela lapha ku TV masuke sibuka iTV so manje mawuyinqamula ivideo owinqamula ingoma i-artist ke uthi uyinikani uyabona kodwa ngiyanqena ukuchaza lento eserious ngiphethe umoya nje wokubhiyoza ngiyanqena izinto eziserious ngiyabhiyoza mina lapha emzileni hey bafikile kabelungu baphethe yonke inhlobo ye-apple mina ke ngithi hey mase kunjena konakele ngempela abelungu banayo yonke inhlobo ye-apple la leli hlaza elimuncu likhona ileli elitshafazelayo likhona yonke inhlobo benzani abelungu beganga abelungu bayazi ukuthi amabhinca sibhiyoza udu manje sebefikile nami nje ngilobu ngithi hayibo kanti kuthi weni bathi iqiniso njoba ngitshela umlungu ngeke umrobhe umlungu yokunika u5,000 ngoba udeserve ngeke urobhe system yomlungu ngeke indlela basengayo abelungu kunalokho wena ungabona ehleka nawe ucabanga ukuthi yonke into ihamba kahle anti khona into ayibonayo kuwena umlungu ke nje umlungu kodwa laba ke sithi bathi hey niyasebenza nini basiqomelisa ke kwaze kwamnandi ezweni guys kwaze kwaheleza umoya wenjabulo hayibo ngicamela uma ungadumali ngoba akusiza indaba edumalisayo lezi sijabule ngasho nakwiguthi ngase ngicela abakithi ningibekezelele mase kuvuka into zami zokuthi ngimemeze nje iguthi ngoba iguthi leli labahubi iguthi guys iguthi labahuba bangena kulayini sebetsheka iguthi litshekisa ulayini
we guys ngicanazi ngihleka abalandeli mina angithi yibo abahlele besichwenza hayi uKhuzani yekani nje uKhuzani ubhuti wami ubhuti wethu bafika kulayini batsheka baqhaqhazeliswa yiguthi ngintshele ngoba bese beshilo ukuthi hawu ingoma yama-2K ingoma yani bona baya ngokuthi bazo-break i-record leli eselikhona mase befika kulayini sebeyatsheka abelungu-ke sebeyabona ukuthi akusona i-straight line lesi ukhona ulayini wona kodwa ubanga nge-straight line hhayi akukho kokubi guys iyalungiseka leya nto ngoba phela ingoma uyakwazi ukuthi ulobe uyiphinda zibukeni izingoma uyiqala uze uyayiqeda uyasiza-ke lapho i-artist kubona bonke ayikho nje into embi noma nami ngizwe ukuthi ngihleka angihleki ububi angihleki kanjani Nkosi yami ngoba phela nizothatha izinto serious asibuyeleni nje siyibuke kahle ingoma ukuze lana mayivela zithike yonke into right nokusiza i-artist ngoba wena mawusufike waklikha wadedela awusabonanga noma ikhona i-ad ekhona yabo ngale ku-TikTok sisuke sibhiyoza sijabula senzela ukuthi ingoma i-trend ifike kubantu abaningi kodwa mase befuna ingoma ephelele baze la kule platform sekuyibhizinisi so asenzeni kahle-ke kule platform ngiyabonga ithuba ngiyaxolisa futhi ukunihlupha ngoba abanye ngiyaba-offenda ngiyaxolisa guys ngisuke ngidlala angiqondile ukuthi kube nenzondo yeqiniso kule channel also umona akuyona into engiyipromothayo mina anginawo nje bye